Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sibuke incwadi kaEksodusi sahluko sesibili ivesi lokuqala kuze kube ivesi le-15. Kuleyo mihla kwakukhona insizwa yakwaLevi eyayiganwe indodakazi yesizwe sakubo. Umkakhe wayesekhulelwa wazala umfana, njengoba wabona ukuthi muhle kakhulu. Wamthukusa izinyanga ezintathu. Wathi engasakwazi ukumfihla umntwana, wenza ibhokisana ngomhlanga, walihuqa ngenhlaka nangetiyela. Wafaka phakathi umntwana, waselibeka osebeni lomfula. Kodwa udadewabo wema kudana ukuze abone isigcino sakhe. Hayi-ke, indodakazi kaFaro yehlela emfuleni ukuyogeza. Izincekukazi zayo zazihamba kanye nayo osebeni lomfula. Yathi kulibona ibhokisana emhlangeni, yathuma incekukazi yayo ukuba ililande. Yalivula-ke, yethuka ibona umntwana. Yamhawukela yathi, "Ngiyabona ngumntwana wamaHebheru." Wasondela-ke udadewabo wengane, wabuza indodakazi kaFaro wathi, "Ngikubizele yini umzanyana kuwo amaHebheru ukuba akuncelisele lengane na?" Indodakazi kaFaro yathi, "Yebo, hamba umbize." Wamlandela-ke unina wengane. Indodakazi kaFaro yathi kuye, "Thatha-ke lo mntwana ungigcinele yena ngokukhokhela." Unina wamthatha-ke wamondla. Eselunyiwe, esekhulile umntwana, wayiswa endodakazini kaFaro, waba indodana yayo. Yamqamba igama ngokuba nguMose, okusho ukuthi ngumkhishwa, ngokuba ngamkhipha emanzini. Kwathi emva kweminyaka eminingi esekhulile uMose, wake waya kubona abafowabo. Wabona ubunzima babo besebenza. Wayesebona iGibhithe elithile lishaya umHebheru, omunye wabafowabo. Waqalaza yonke indawo. Esebonile ukuthi akukho muntu ombonayo, walibulala iGibhithe, isidumbu wasigqiba emhlabathini. Nangomuso-ke wabuyela kubafowabo, nakho-ke amadoda amabili amaHebheru elwa. Wathi kulona onileyo, "Umshayelani owakini na?" Waphendula lowo wathi, "Ngubani okubeke ukuba ube induna nomthethi macala phezu kwethu na? Konje usufuna ukungibulala nami njengoba ubulele iGibhithe na?" Wesaba uMose ngokuba wathi, "Kanti le ndaba isiyaziwa isizwakele." Kwathi uFaro esekuzwile lokhu, wafuna ukumbulala uMose, kepha yena wabalekela ezweni laseMidiyana. Thandwa zami, ngiyithanda le ndaba. Into engifisa siqale kuyona ukuba uMose uzalwa ngubani, uzalwa kephi. Insizwa kaLevi ithatha indodakazi emzini nasezweni sakubo. Abantu bakwaLevi siyazi ukuthi ngokuqhubeka kwesikhathi baba abantu abameselwe ukusebenza endaweni kaNkulunkulu. Nakanjalo owesifazane uyakhulelwa uzala indodana, ayiqambe igama esingatshelwa lona ukuba ngubani. Ayifundise izinto, enze imikhuba nesiko lekhaya esingatshelwa ngalo nangakho ukuthi kwenzakalani. Kodwa esikuzwayo ukuba umntwana wayengeve emuhle, esaba, engathandi ukuba ambulale njengomyalelo kaFaro. Kepha kuthe umntwana esenezinyanga ezintathu engasakwazi ukumfihla, wasweleka ukuba athole icebo lokuba uzokwenze njani ngalo mntwana. Ngifisa ukuba ngibuke leyo nkonzo. Usekhulile umntwana, senezinyanga ezintathu, angisakwazi ukumfihla. Kunezinto ezimpilweni zethu esingazenza ebumnyameni, esingazenza la kuthuseke khona, esingazenza abantu bengaboni, benganakile. Kodwa siyafika isikhathi la ngihluleka khona ukufihla.
la ngihluleka khona ucasha, la isilwane sivuka, izinto zifuna izinto zakhona, umntwana efuna isiko lasekhaya. Nakanjalo umama akazi uzokwenza njani. Wabe sethatha isinqumo sokuba umntwana wakhe uzomakhela ibhokisi ebese mfaka kulona ambeke osebeni lwamanzi. Ngiyazibuza, ngiyaziphendula ukuba ngazi inkosikazi wawuqonda yini ukuthi uMose lesi sizwe uyakuzidlulisa emanzini atholwe kusona. Kakade igama elithi kuMose liqonda ukuthi okhishwe noma otholakale emfuleni noma emanzini. Ngibuka igameko ezenzekile empilweni zethu ebuncaneni bazo. Ezinye zazo asiziqondanga, ezinye zazo zasicasula, ezinye zazo zasilimaza, ezinye zazo asizikhumbuli. Kodwa uma sinabantu ababukhali, abaqondayo, ababhekisisayo, bangasho ukuthi lokhu enimbona eyikona manje sake sakusola esamncane, sake sayibona inkomba zakho ebuncaneni bakhe. Nakanjalo uMose otholakala emfuleni. Zinkomba lezi ukuthi uNkulunkulu ube necebo ngempilo yalomntwana. Okunye okungithintayo nokuyithintayo ngokujulileyo inhliziyo yami, udadewabo uyahlala ambheke, amgade, aqaphele ukuba akukho okubi okwenzakalayo kumntwana. Lento ingithinta ekutheni baningi abantwana asebethathe ijoka lokuba ngabazali ngoba mhlawumbe abazali abasakwazi o abekho o sebashona. Baningi abantwana asebenza imisebenzi engaphezulu kwamandla abo. Ngiyambuka lona onakekela umfowabo, ngiyambuka lona othanda umfowabo, ngiyambuka lona odela konke ngomfowabo. Nakanjalo indodakazi kaFaro iya emfuleni iyogeza. Ebese amehlo ayo eqaphela ibhokisi, ebese ilicela bayilethele kakade leli bhokisi. Lithi izwi likaNkulunkulu, indodakazi yaFaro yabuka yayisithi ngempela lona umntwana wamaHebheru. Iyangithinta leyo. Ubaba usekhiphe isinqumo sokuba wonke amadodana, zonke izingane zesilisa ezizalwa ngamaHebheru mazibulawe. Kodwa indodakazi yakhe ifuna ukuvikela umphefumulo walomfana. Singaqhamuka emndenini owodwa, kodwa lokho akusho ukuthi sonke sicabanga ngokufanayo. Yebo, baqinisile ukuba umfundisi akamzali umfundisi, kodwa futhi ke kuneqiniso ukuthi nomthakathi kungenzeka angamzali umthakathi. Bathi abazi kangcono isithelo asweli kude kunesihlahla saso. Kodwa sibuka kule ndatshana undodakazi enza okuphambene nentando nesifiso nomyalo kababa wakhe. Lana sifunda indaba emnandi yokuthi angimele ngenze konke nengibonayo ukuthi kuyabulala just because ngitshelwe ngumzali. Ezinye izinto kumele sizibuke, sizicubungule, sizibhekisise, siqonde ukuthi engikwenzayo ngikwenza ngoba nakho ngikholelwa yini kukona. Le ndaba ibalekile kumina ngoba iningi lethu emhlabeni asive sikwazi ukwenza izinto ezingalungileyo
Inqobo nje sithole umuntu esizovika ngaye. Sifuna umuntu ozoblenywa, sifuna umuntu esocasha ngaye, sifuna umuntu ozosolwa. Kodwa sibe senza izinhloso nezinjongo zethu. Enye engithintayo, ngibuka ubuhlakali buka dadewabo kaMose. Ogijima aye kwindodakazi kaFaro athi ngikutholele yini ozokwazi ukuncelisa umntwana, ngimbize yini umzanyana wamaHebheru. Ijulile lento ekhulunywa ile ntombazanyana. Asike sithi bekungeyena umama kaMose lona. Asithi bekomunye nje womama obekumele ngabe uyancelisa kodwa akakwazi ukuncelisa ngoba umntwana wakhe bamthathile bambulala. Le ntombazane ibizothatha umzanyana obekumele ancelise owakhe kodwa ahambe ayoncelisa owenye inkosikazi. Lobo buhlungu bomnakekela nokunikeza impilo nothando kumntwana ongamzali ngoba owakho ungeke ukwazi ngoba useshonile. Uhlala kanjani nezinye izingane uyithanda wena abakho abantwana bengaphilanga? Ubajabulela kanjani abanye wena abakho ungakwazanga ukuhlala nabo? Lobo buhlungu obuziwa ilomzanyana ezoncelisela enye inkosikazi. Kabongwe uNkulunkulu, umzanyana ungunina kaMose. Ngimbona uNkulunkulu emvezela ithuba lesibili, emnikeza intuba. Kakade uNkulunkulu wethu uyalidala icebo, abamaziyo bambiza ngodala icebo, ovula indlela ehlathini, ovula indlela ogwadule, ovula indlela phakathi nolwandle, nosangavula indlela nasekuminyeni kwempilo yami. Kwesinye isikhathi siyashesha ukudikibala, kwesinye isikhathi siyashesha ukusaba, kwesinye isikhathi siyashesha ukubaleka. Kodwa uNkulunkulu ngimbona embiza umama kaMose athi icebo lami ngalomntwana alisoze lashintshwa. Ngibuka uMose ozalwa ngumHebheru, wa-adoptwa owaseGibhithe, wakhuliswa ngumHebheru esezobuyiselwa emzini kaFaro. Lento inokungithinta ngendlela ejulileyo ukuthi kunezinto nezigameko ezizokwenzeka empilweni zethu sisakhula. Uzalwa usibanibani, ukhuliswa usibanibani, wahlala endaweni nosibanibani, kwenzeka ukuthi nosibanibani. Konke lokho kwenzakalayo uNkulunkulu uyakulungiselela, ulungiselela ikusasa wena ongalazi. Kodwa lezi zinto zikwenza lokhu uThixo afisa ube yikona usasa. Langathizeni uMose ubuka abantu ngaphandle. iGibhithe lihlukumeza umHebheru, adinwe ashaye iGibhithe alibulale. Ngakusasa abuka amaHebheru exabana azame ukwahlukanisa, ebesethi omunye wabo, wena ubani okwenze induna noma inkosi yethu na? Sewufuna ukusibulala njengoba ubulale lo yamGibhithe. uMose aqonde ukuthi konke okufihlakele kakade kuyakwambulwa. Ngenxa yovalo nokwesaba ebese ecela athi shelele, ebese ebaleka. Kakade noFaro athi angayizwa indaba afune ukumbulala. Bangaka abantu othe ufuna ukubasiza bajabula ngobuthakathaka bakho. Ndlovukazi yezulu mayibe nathi sibuso sizivikele isikhayisele. Sinxusela amandla negrace yelivela kuNkulunkulu Somandla, uyise benendodana nomoya ocwebileyo.